Stumo. Hawu, Joko. Vuka sekesikhathi sevakashi. Kunjani Joko? Ukhona unjani wena? Bheka ukuthi ngiphathileni. Ama-fruits. Grapes. Sebihlikile. No banana. Ne-cold drink. Cold drink? Kanti efkera zami nikela wokushisa. Kula phakathi. Sister. Ufuna grapes? Cha, ngiyabonga. Phela sishayisana nalo yazi. Ngathi uhlobene nogogo. Joko. Awuthixo. Sidumbu uzobanjwa wena. Ubani? Mina ngeke ngikande ngubani. Awushoko sithini ezinje? Hey phela Sidumbu, uyazi uMam Louise usefaka umoya uanti ukuthi aqashise ngendlu yakho. Wala kodwa uanti. Huh? Umfundisi phela bekwenzela isiguqo. Enzele mina? Na phela ngomlenze wakho. Hey Wesdu, awungitshele kahle. Waphuka kanjani umlenze? Hey phela. Ilelanga ugogo nosisi bebhaka amakhekhe phela babhaka umfundisi ngathi ukuthi athengise endalini yakhe. Ngimbone naye futhi zo. Habe, uthini Louise? Sekubusuku abone bulandelana. Angazi yini le ntombazane ekubona kuyo. Ishadi, Awu Louise ngoba uyazi ukuthi masihlalisane nje. manje ubani igama layo? Hawu Louise awusalomi. Uyazi yini inkinga yalezi mpungu? Zinento eyodwa nje vo emqondweni wazi. Yini ke le? Ukudla kuphela. Nika impungu nemvuthu yekeke. Yona uyofuna lonke ikeke noma ibake. Kanjani lokumnandi ngoba tshela mhlanje wesibuye. Pheka la. Uyazi uthini? Angithi umbebhelo lele ngani yabona. Ungahamba ethi ngikhanyise. Awulamba. Yini manje lapha? Amakhethela akamfundisi. Usho ukuthi kulungile ukwenza lokho. Ubani uzokwazi? Sabona Stuma. Kokho ucabanga ukuthi wenzani la? Beka. Bengazi ukuthi uzothi ubuye ekhaya ibona lamakhekhe amfundisi. Umsuzama ukwantshontsha. Bengawasho ukuthi bengwathenga nje. Hawu. Ukanti iphemali. Sorry, awuna rand noma ipondo lapha. Sidumbu, usho ukuthi ngempela usuyimisele ngosalo mfana omdala usubona senifanelene. Oh,
ufuna ukujika uTobo. Wayeyimisele ngempela phela. Oho. Ngisho nami ngangiyimisele phela. Sasiyimisele sobabili ngiyakutshela. Ngaze ngacabanga ukuthi hey kukhona singakwenza la. Hayi bukahle Siduma. Phela ngelandela uFK weza ke phela azongivakatshela. Sawubona FK uzobuSiduma. Khona. Uma engazange ahambe nalo Salomo wakhe ngoba ayikho into asayazi ngaphandle kwaSalomo. Sawubona. Uma wabhekile lamakhekhe akho, uyothola zonke lezi mbungulu ziwasheza wabhuqa uthi ngashi. Ha, Siduma. Awu. FK. Hawu mjeni, kwenzakala uma uyazi usushadile. Awusho. Wonke lamakhekhe awani. Hayi ba, yeke lamakhekhe la kamfundisi yazi indaba. Usala. Awusho mfethu, kwenzakala. Usifuna ukushada yini? Hayi yazi bengicabanga ngakho nje kodwa ke bengithi uyabona mhlambe wena ngami yabo ungitshela ukuthi kwenzakalani. Uyabona ukushada kufanele ukuthi ufuye inkomo. Inkomo? Inkomo njengokusho nje. Uyabona uma konke kuhamba kahle azike inkinga. Uma sokuhamba kabi sokukhona enye inkunzi. Awuze nazo sibani. Noma amasele sebona ukuthi le nkomo yakufanele intshontshwe. Kwenzakalani? Suke sokukubi isiphihli. Usho ukuthi noma inkomo yakho mfowethu yinhle mfowethu sengisho ukuthi ke inamabala amahle uyabona uthi mawuhamba nayo uyazi ikubheka lamahla amakhulu ikuhlabela ukuthi Oh kwakunjalo nakimi ngisalokushada nopudding wami sayise sihlale sobabili sibhekane ngamehlo othando ama-hour kwase kuba mungu waseqala ethi uyazi wena njalo uyangishiyeka ama-weekend wonke uhlala kamathema awunandaba nami. Ase siyahamba mfethu qoqa impahla zakhe buyela kunina. Hayi lo uSalume ngeke akwenze lokho mfethu uhlukile. Hayi bonke behlukile kodwa bayafana. Hayi FK ngiqinisile phela lo uhlukile manje. Lalela la nazi njalo nginikazi. Uyabona ngoba usufuna ukushada before ushada ushanele amanikiniki akho ulungise inkinga zakho ukhokhe ikweleti zakho. Ukhokhe ikweleti ngizokhokha zonke lezikweleti enginazo mfowethu. uNkulunkulu akamvumelanga uMose kuba adlule ezweni lesithembiso. Awu kepha amakhosazana amahle akusekude ngene ezweni lesithembiso. Amehlo amawakazi wabona amakhekhe amaningi namahle nayizinhlobo nhlobo njengalana. Empeleni umoya wami usuze uyalingeka. Mfundisi azodayisa endalini. Adayisa. Ukuze imali ingene esikhwameni sebandla sokwakhupha dla ngithi. Yebo mfundisi. Amakhekhe amaningi kangaka. Nendlala nje ithenje be. Ngiyathemba mfundisi ucezwana nje oluncane angeke lisithikameze isikhwama sophahla. Awu isu lihle kabi lelo Meyi. Angithathe nje lona leli oluncane kuna wonke. Mfundisi nganjani ngisale sengikwenzela itiye. Hayi Meyi ungatatazeli. Angazi noma ngathola nje ucezwana ungasho lutho. Khona ngokukhuluma ngalo endalini. Awu Stumo nawe FK. Awu bafana bami. Naze nganibona kade ngangigcina nivelaphi. Mfundisi empeleni hayi matasatasa nje mfundisi ngingapha nangapha yonke indawo mfundisi. Mfundisi lembungulu ngisho Sidumo mfundisi kunentokazi amatasa nayo kulezi nsuku. Intombi? Yebo mfundisi igama layo kuthiwa uSalome. uSalome. Encwadini engcwele lentombi yacela kuyise isipho sekhanda lika Johana uMbhaphatisi. Uyise-ke kwakuHerodi eyinkosi ngaleso sikhathi. Ngiyathemba Sidumo ukuthi lo Salumo wakho akafuni ikhanda lakho. Hayi mfundisi kanje ngiyacela ikhanda lami into nje ufuna inhliziyo yami mfundisi. Ngibona ngathi ekugcineni uyayithola mfundisi.
Amen. Ngempela washo njalo Sidumbu. Wathi angayithatha inhliziyo yakho. Into enjalo nje. Kwasekwenzekani? Awuthi fahla. Hey phela. Kwamele ukuthi ke zonke izinto zami siqonde yabona? Nokuthi ke komele ukuthi ngikhokhele zonke izikweletu zami. Kodwa ungenayo imali. Uyazi ke kwenzeka lokujwayelekile. Kwawina lona ngempela mfana umdali kasho ulibhetshela ulifake ngamalini. Hey wena bengifake 50 rand is 16-1 ithi manje ujike ebhendi but the King's Folly kept out but the King's Folly lapha phakathi lashaya 3.5 lengths Next. Ngikhumbula mzukwana ulapha eOrlando East bus stop ungenayo imali yebhasi. kwakunini lokho Thibana. Kwakungu September. Cha, ngo-October. October angikhumbula ngisho noma ku January mina ngiyetshele imali kuwena Ngo-October 1974 u10 cents 74 nanti le ticket. hawu mathatha Ngikhumbula kahle ngathi bokwenzeka izolo lokho. me 10 cents. January, February, 17. Next. Uyangikweleta ndoda. Siyazona uyangikweleta. Noma kanjani sayiletha. Ungayilena phosa ngekhuba leli. phela ngakhokhela zonke izikweletu zami ngakhokhela uMay rent yakhe uLuiza noLaqasha nokwamathema bonke nje Cha, ayi wawuyimisele ngempela Sidumbu ngalo Salome. ufuna ukujila uthoko ngiyimisela ngokuyimisela ngempela phela ngiserious lento ehluphayo hawu Salome yini makwenze njani Akwenzeke lutho. awubuka kunje hayibo ukhona ukwenzeke uma khona okungalunganga ukuzwele ma Ile ndaba kaGaba. Gaps Sidumbu, ungakhathazeki. Sengimkhohliwe ngoba naye ungikhohliwe. Okubuhlungu nje ukuthi umthumele postcard. hawu ukusho ukuthi ke akakhohliwe angathi Cishe ngiyalibonga ipostcard. Kodwa le ndaba yokuthi angibize ngokuthi nguSophie. uyazi ukuthi bengiyomcela phela ukuthi sishade yabona umuntu wavele wakhe isililo wavela athi ayi ngiyeke phansi so uyafuna tshela mina Sidumbu uqhubeke nendaba. hey wena walanda indaba ende yokuthi ke uGaps yena sowamkhohlwa ngoba yena umkhohliweke ayilutho phela asafuna ukumbona ngithi hey phela wathi uyabona ukuthi yini mina uma ngithemba uyabona ngizoziphatha kahle ngize ngiyofa uyabona sokufa silahlala kanti yonke le ndawo yazi ukuthi iphutha phela Iphutha lani? uGaps wayengamkhohlile Hayi Sidumbu wazi kanjani? Memfu phela uGaps ngena Gaps Asho Sidumbu mngani wami. kunjani mfethu Kanti yaqinana mfethu. hayi sona sithi isikhathi Usuzwile? sengizwile ngani mfethu Kusalome. uSalome Usalome nami ngendaba okuhlukana kwethu. Ingane bengile ndaba isihamba ngomoya. hayi ngwazwile nje amahemhem ukuthi sekunjalo mfethu Iphutha laba kumina mfethu. Ungazi kahle Sidumbu.
kwaba iphutha futhi nje angisoze ngiphinde ngizixolele ngisasho namanje hayi sonke siyawenza amaphutha mfowethu awufuni ukuthi ngithi qaphu cha hayi namhlanje oh hayi mhlambe bengithi uzopholisa inhliziyo kodwa mfowethu baningi nje osheri la nonana ungayikhethela omunye mhlambe uzopholisa inhliziyo mfowethu cha akuthembisi kulokho mfowethu cha futhi ke angithandi awuthandi cha angithandi ngibuyele yena osalume la oh manje mfowethu ubwenza imarket souk ngokufuna ukuthi ke mhlawumbe Hello Sismay. Hello Salome. Ukhona uSidumo? Angazi noma ukhona ngoba nami ngiyafika nje. Salome. Futhi womuhle ingubo yakho. Awusevusa umuhle. Ngiyabonga phela lolu suku luyigugu kimina. Ah, kunjalo. Uyazi uSidumo sokuyinsuku eziningi ezama ukukhuluma nami ukuthi sishade. Manje mina sengikhathele ukulinda. Ngibona ukuthi ngize ngimkhuthaze. Ah, ngiyabona. Okusho ukuthi namhlanje lona usuku ilona. Ngizomthola noma ngabe ukuphi Sidumo ngizixolisele mina kuyena ngiyithanda le ntombazana ngiyobulana naye noma ngabe kumnyama kubomvu uzothini ke mhlawumbe usalumena mhlawumbe akasakufuni yabona into efana naleyo yabona usho ukuthini uyawazi amantombazana namhlanje phela bathi bye bye kuwe ngapha bathi hello ngapha yabona hayi usalume ngowami mina uyothembeka azashone egodini uyazi nawe abaseka besimama abanjengaye phela kungenzeka ukuthi mhlawumbe khona enye indoda yabona ini inye kuphela into engoyenza yini le ngiyombulala uzombulala ngizombulala ngizomhla ngamazinyo ngihlafune ngithiphe isibindi sangu sidle sihlaza futhi hayi indoda engamthinta usalume ngiyaziwa mina Sidumo ngiyaziwa ukuthi abantu ngibenzani hey ingabe ikhona nje into osoyizwile enjengendoda cha hayi lutho angekezwa lutho into nje mina bengifuna ukuzwela amathupha yabona ukuthi umuntu ozobithente usalume uzomenzani yabona kodwa lokuthi uzokhipha isibindi sakhe usidle sishisa hayi unesibindi phela uneplaque uthini uSidumo kusekuncane lokho oh hayi ngiyathokoza ukuzwa lokho Kodwa yazi ukuthi ngizwa nginokwesaba. Uyazi ukuthini Salome ungakhathazeki. Naye uSidumo nje namanzi emadolweni. khona yini omlindele cha pho bantu semnyango hayi umuntu ongamazi Yini Salome kwenze njani? Umnyango awuvuleki. Yithi ngikusize. Sidumo. Hayi ngona sivele siuphusha sibale. 1 2 3. hey uyababona manje safuna ukufaka inkinga ekitchen hey Sisi uyazi kuyaxaka lokho la uthi unesivakashi khona abantu bavele bakuphazamisa usokwazi nokuxoxa manje ngcono vele siyeke manje Mfundisi sinenkinga lapho umnyango kaSidumo uvuleki. May ithi ngikusize. Sidumo. Mfundisi. Sidumo umnyango. Makhosazana kunjengoba incwadi engcwele isho ithi qonqosa uyovulelwa. Sidumo wami. Uyazi ngithi uvalelekile lapha. Asithini wena Mfundisi. Awubabheke inkosi yami sebethandana kanjani. Kepha Sidumo akabukeki osothandweni nje. Gaps ngoyithi ungiyeke wena uhulu Salome nisale nexoxe indaba hayi uyena kanti wena ndoda
man. That's Stum. Hi, man. Salum. Oh, uzokubulala kasha wena usayibona into engizoyenza kuleli soka lakho suka manje hayi wena ntombazana uyayibona into yenza ugoma le ndoda uyake le ndoda kuyaxolisa. uphi man asimazi wathula Awuyeke stand. Maseke labantu sihambe. hamba nobani Kungabuye kube ubani sithando sami. ya uyazi bengithi asangithanda Ngingazama. Akuvumanga. uyazi lokho xathawane bekuthi kungishaya ngesitina la kwena bezongishanga lesitina sempela mina asambe Sisi kwaze kwakuhle ukubona abantu abasebasha bethandana. Kodwa Sidumi kwayibona into enje. Uqaluqali waliwe intombi. Uyasuka lapho suphuka umlenze. Angikaze ngibone ibhadeli nje. Ufuthi wena ibhadi. Phela yazi uthini? Phela ngempela yazi ukuthi bengithi kungcono ba isibili sampela besilabini. Oh, otherwise letha la ngithi letha la I-cold drink. ungizwile manje Choko utshela FK ukuthi angilethele ibisi la kusasa uyezwa